Kanti ezingenawo kutholakale isidumbu sentombazanyana encane esihlubulwe impahla yanqunywa uqhoqhoqho yaphoswa emhosheni KwaDukuza. Mbukeli silethe Kuhle TV, siyakubingelela. Noma uyaqala ungena ku-YouTube channel yethu, ungakhohlwa ukuncofoza subscribe button ukuze sikwethulele zonke ezingenayo. Kanti esihamba phambili zithi kutholakala isidumbu sentombazanyana encane eneminyaka elinganiselwa kweyi-17 ubudala ebiyenza ibanga leshumi eShakaville. Kanti isidumbu sale ntombazanyana encane sitholakale siphoswe emhosheni sihlubulwe izimpahla zokugqoka saphinde sanqunywa uqhoqhoqho. Nokube sekuba izinkomba zokuthi kusolakale ngazuthi intombazanyana encane idlwenguliwe yase iyabulawa.